Ngiyazibongela uNkulunkulu ovumile namhlanje ukuthi ngibambe inkonzo zezibembili la eSouth Africa. Ngivame ukufika ngigijima ngiyadlula. Ngiyacela futhi uNkulunkulu ukuba ahlale olimini lwami ngesihlabelelo u-149. Cela omunye angilungisele incwadi kaJakobe 1:22. Uyasaba sitshela basitshela ubalana ukanti kuhle kangaka
Ngicela incwadi. Jakobe 1:22. Anibe ngabenzayo izwi ningabe ngabenzayo ngendlebe nje liyikhohlise. Wathi kaJakobe 1:22. Kepha anibe abenzayo izwi, Kepha ake nibe ngabenzayo izwi. ningabi abezwayo ngendlebe nje, Ningabe ngabenzayo ngendlebe nje izikhohlisi. bese ziyayikhohlisa. Ukuba uma umuntu elizwa izwi ngendlebe nje, Ngoba umuntu naye lizwa izwi ngendlebe nje engenzi ngalo, angabe senza lutho ngalo. uyafana nomuntu ozibukayo ubuso bakhe Lowo muntu uyafana nomuntu ozibukayo ubuso bakhe esibukweni. Nginethemba sonke njengoba sila siyibukile. Siyibukile mina. Ubani owazi ukuthi unenduna ekhaleni? Sekhohlile. Ngiyazibuka ubuso bakhe esibukweni noma yimuphi. Funda baba. uyazibuka Uyazibuka. esuke akhohlwe masinye Abese yakhohlwa masinyane ukuba ungumuntu ukuthi isibuko sithe ungumuntu onjani. kodwa ukubayo emthethweni opheleleyo. Kodwa njengoba sila kufuneka umuntu obukayo emthethweni wokukhuluma Anamathele kuwo, anamathele kulo mthetho ongezwa ngendlebe nje, angezwa ngendlebe nje akhohlwe, abese yakhohlwa. kepha asebenze umsebenzi. Kepha abese sebenza umsebenzi. Uyena ozabusiswa. Uyena-ke umuntu oyabusiswa inkosi. Amen. Uyena umuntu oyabusiswa. Lesihlabelelo sithi maNazaretha yibani munye. Sizothanda unyazi lwezulu lasingaba munye. Unyazi lwezulu luzothanda la esihlabeleni lusithande nakwenzayo. Likuthande noma ususethuneni uyayibona kodwa ikhona inkinga ehlalele mina. Uyabona nangingakhomba imino ewu-4 ikhomba mina. Ake ngiyikhombe mina. Ikhona inkinga engihlalele ukufa. Lapha ekubeni alikho ikhalakhala, alikho igama. Lapha ekubeni akekho mina. Suke sekukhuluma inhlabathi kuphela. Uma kukhuluma inhlabathi bese kuphuma lokhu kade ekhuluma ngayo la umfundisi eseyidinga indaba. Athi uyafika umndeni wakini usuke umbhalele isango ukuthi akwazi ukungena. Sizokho eNazaretha. Kodwa sivele la sizocelelana ukuthi inkosi usube nathi. Nangelanga lokugcina sesihambe emhlabeni nenhlabathi ifike isemukele ingasifiki. Uyakwazi yini lokho ukuthi inhlabathi izokhuluma nawe? Fundela abaseKorinte 15:11. 15:11. Uma inhlabathi izokhuluma nawe ungeke uvuke ngosuku lwesithathu inhlabathi ingafuni. Kodwa thina silweleni ukuthi sivuke ngosuku lwesithathu. Akuzwakali-ke abantu bashunyayeza ukuthi kuyokhala icilongo. Kodwa umbuzo wami uthi icilongo liyoshaya ubani? Kuyobe migubho egqoke kanjani? Umuntu nomuntu uyavuka ngosuku lwesithathu. Esizokucela la ukuthi inkosi nawusikhumbula asiyibone emndeni yenu. Omnye amfundise afundela iKronika zokuqala isahluko 17:7 fundela abaseKorinte. Wathi waseKorinte yokuqala 15:11. Ngakho noma yimbi, Ngakho-ke noma yimbi noma yibo, noma yibo nje abefundisi bonke bamabali nakhona siyashumayela kukhona. siyakushumayeza kukhona. Kepha uma uKristu eshunyayela Kodwa uma seseshunyaya ukuthi wavuka baba basho kanjani abanye bakini ukuthi usekhona ethempelini? Basho kanjani abanye bakini ukuthi
kepha uma kungekho ukuvuka kwabafileyo kodwa-ke uma kungekho ukuvuka kwabafileyo akavuka bakithi yithi nje mantungweni kuthiwe bangamadimoni angilazi lelo gama lakho ngalo ngoba ibhayibheli liyakuphika kodwa uma kungekho ukuvuka kwabafileyo kunjani akavukanga naye nojesu akazange avuke uma abafileyo bengezukuvuka abakithi kwakhumalo bengeke bavuke uma nami ngingeke ngivuke ngosuku lokugcina uma uKristu engavuka uma ujesu engavukanga ukushumayela kwethu kuyini shunyamela kwethuyise nokukholwa kwethuyise iyaqala ngapha ku-35 kepha omunye yakuthi abafileyo bavuka kanjani verse 35 kepha omunye uyakuthi abafileyo bavuka kanjani kepha-ke omunye ukuthi abafileyo bavuka kanjani beza benomzimba onjani abafileyo kodwa beza benomzimba onjani wena sula wena isula yini isula isiphukuphuku lithi ibhayibheli lami nelami njengalo lithi wena siphukuphuku wena sula lokho okutshalayo akuhlumi uma kungabi nalokho okutshalayo awutshali awutshali lo mzimba ozoba khona kodwa inhlamvu yodwa mhlawumbe amabele mhlawumbe neyokunye kepha uThixo uyinika unika umzimba engakuthandayo enika yileyo naleyo mzimba wayo inyama yonke asinyamanye kepha ikhona inyama enye yabantu enye inyama yezilwane enye ngeyilwane elalelisise nasesifika kule ndawo usekhona ethempelini enye inyama ngeyabantu enye ngezinyoni enye ngeyinhlanzi enye yezinhlanzi njalo ikhona imizimba yasezulwini usekhona ethempelini njalo uzwile umfundisi uthene ekuseni njalo ikhona imizimba yasezulwini nemizimba yasemhlabeni nemizimba yasemhlabeni noma ngikhuluma nje ngikhuluma ngomzimba wasemhlabeni nangisukuma lapha ngapha ngihamba ngomzimba wasemhlabeni nakuwa lolu daka engiphila kulo manje kuphuma umzimba wasezulwini kepha ubukhosi beyasezulwini bubodwa nobukhosi beyasemhlabeni osemhlabeni bubodwa ubodwa ubukhosi benyama ubodwa ubukhosi bezinkanyezi ukuba enye inkanyezi ngoba enye inkanyezi idlula enye iyayedlula enye kunjalo nokunjalo mhlanze uqeda lapho sekunjalo kuthini kunjalo nokuvuka kwabafileyo kunjalo nokuvuka kwabafileyo inkosi kusizwe amen iikronika zokuqala isahluko 17 verse 11 izikronike zokuqala 17 verse 11 beyakuthi lapho izizisekhona ake ningene kwento engifuna ukuyibuza kuqala ungakafundi ubani othi ufunike ezulwini funike ezulwini mina mfundi ngifuna kwabakithi izulu angilazi kodwa abantu engibaziyo ubaba nomama nomndeni nomkhulu wami nogogo bami ngifuna ukuya kobaba nomama awufunde ibhayibheli ngoba kukho la hlobo ukuthi yothi lapha usudlula ezulwini lethini funda izikronike zokuqala 17:11 beyakuthi lapho izinsuku seziphelele yakuthi lapho izinsuku zami nezakho seyiphelele emhlabeni zokuphila ukuba uye koyihlo nisekhona uyazi kwashintsha ukudla empelini ntofuke ezulwini khiyile ma ukuba uye koyihlo ngivuse inzalo yakho emva kwakho usana sengivuse inzalo yakho emva kwakho eyakuba yamadodana yakuba ke amadodana akho inkosi amen ngiqinisa umbuso wawo
madodana umenza kahle nawe uma wenza kahle emzini kayihlo uyobabona abazali bakho kodwa basonto ngoba ekuseni zikhona izingane ezithunywayo nasuhambile uthi uyaqhamuka nje emndenini uyabona nasekuphelile khona into engiyithandayo eyayihlatshelele kodwa abantu angazi ukuthi basinakile nene sinake nginguhambi inkosi yami angeke phela siyakucelela sithi anabakini abahlangabeze sicele noSheriff ukuthi akasize akuhlanganise nemndeni yakini ifike kuphike emndeni idayi isikhathi sakho siphele kabi ungakasenzeli lutho khona umfundisi owayeshumayela ngiyadabuka njengoba Nkosi wayeyintshumayelo ezinhle kodwa umhlaba wabe seyemuka ngeke ngisho kodwa uyazi uthi nayishumayela ngelinye ilanga uthi wazawubona umhlangano umndeni wabuka bangasekho emhlabeni angibazi namhlanje ukuthi bashiye bathi lo mntwana usinikelele kuShebe lo mntwana usenzele konke okuhle kuShebe yini esingambonga ngayo nangu nje ulahlekelwe imoto yakhe asimfuneseni imoto bathi hayi sizomfunisa imoto kodwa yini esizokwenza uma befika lapho kuhlukana khona indlela manje sebethi cha kufuneka simenzele izinto ezinhle kungena ingane khona empeleni kungena ingane encane iyangena le ngane ifika ihlala phakathi kwawo kwakusho yena sasiselinda nayifika ihlala phakathi kwabo bathi hayi ngoba nawe usufikile yiba nezwi kuphela Isaiah 49:20 awuvela kashoneni eswini ulimi lesinalwazi lona bese kwenze yakhuleka abantu bayakusho futhi ezindlebeni zabo bayakusho laba bantwana futhi ezindlebeni zabo bethi le ndawo enginyile uma makhaza ngiyakozola uma lini izulu ngiyanetha uma kunomoya ngiphothwe zintuli uma ilanga lishisa ishiswa ilanga futhi nginika indawo kuba ngihlale khona ngabanjani labo hlala nabendini kodwa wathi mina ngumuntu walutho wakushiya bhayela wathi bangishise noma wangisonga ngamapheshana wakufaka emva kwezindlu anginalutho lokugqoka kumanje ngimdala nakulezi zingane zakho kodwa ngihamba nje ngigqokele futhi esithenduwana ushobe wena enhliziyweni yakho uthi ubani ozala lezi ngane ngoba ezabe zayichitheka ezinye zayifika seyikhathele
njengalokhu kulahlekelwa ngilahlekelwa ngabantwana ngihlezi nje ngiyisibo ngizulazulazana ngosikusise ngihlezi nje ngiyisiboshwa ngaze ngilande angaze ngibetha amagama ngisho kuwe njengoba uzodwa nje ngisho kodwa kuwe kodwa ngibeka ngiyalinganisa noma ngathi usizakele lowa umntwana wami bengikhuluma ngethuna ngithi ithuna kokunaka yazi ukufika umele lapha kwami angazi noma cishe ngaka lesi sithethe nokulala ubheke phezulu awuphenduki awukwazi awunakudouble back akunabhika out ekufeni ahlala phezulu ey'tezi kodwa ekufeni phansi 6 feet endane encane ufike uboshwe inhlabathi ifike ithi awufundele incwadi yesicelo uloku 16 kuyasiza kanti ngempela niyabona into ekufeni akukho ukuhlakanipha ekufeni munye umuntu ohlakaniphile ushebe munye umuntu ozokusiza ukuthi uhlukane nalezi zinto izona ukuthandaza uthi Nkosi Baba bengikuthanda namanje ngiyakuthanda kodwa Nkosi ngenze okuhle 16:19 khuluma ngesiteli-ke manje lesasinazo zonke izinto khuluma ngokufa kodwa isihlabelela sithe maNazaretha ibani munye nizothandwa uJehova uma sifuna ukuba munye asisebele ijwabu ley'nhliziyo zethu asithandaneni asihloniphaneni ngoba isikhathi sini ngiyacela uNkulunkulu azangikhumbule bengingafuni ukukhuluma ngalento isiyafika kodwa ngiyacela nje uNkulunkulu angikhumbule nekuthandazisa bangishisela imoto yami ngenyanga ethelile angazi ngiyashisola kodwa ushebe uyazi ushebe wabona ngicela ushebe ngoba amaphoyisa asemhlabeni ayahluleka awangifunele nomuntu azamthola amanamletheke kimi sizohlala phansi nakunekhole bandawo sokuba yona ngixoxa wayishise ngoba ngilikholwa angeke ngiyobiza nje ingane uNkulunkulu angiphazana ngithoza ngizokususa nathi ndaba bathi baphakathi bamazi ukuthi ishona ngiphansi ufuna ukuzikwazi njalo funeka ukusebenzisa ukukholwa noma sekunzima funda kwakukhona umuntu Luka 16:19 kwakukhona umuntu oyisicebi kwakukhona umuntu wayeyisicebi wayembatha izingubo ezibomvu umuntu wayembatha ngazi noma ayishiyagathathu noma kane yini ngosuku wayembatha ingubo ebomvu nezinto edla okumnandi mihla ngemihla wayedla okumnandi mihla namalanga kwakukhona umuntu nompofu kwakukhona umuntu ompofu wayempofu nebala owayengenalutho igama lakhe linguLazaro lo muntu igama lakhe kwakunguLazaro owabekwa ngasesangweni wayebekwe ngasesangweni lesicebi ebhidlikile wayebhidlikile neyilondo umzimba wonke efisa ukudla imvuthuluka wayefisa ukudla imvuthuluka ewayesithebenzisicebi wenza izinja kodwa wayenza into eyodwa lo muntu kwakuzizinja zifike zimkhothe iy'londa kwathi ompofu kwathi ompofu naye wafa wayiswa izingilosi esifubeni sika-Abrahama isekhona yayizwa le ncwadi yangifakazela futhi lo mpofu nayefa uya kuNkulunkulu wakhe u-Abrahama ubaba wakhe u-Abrahama mina wambaba ngeke ngiye kuye
cha izoya mina kwabakithi kwakhomani futhi ngeke ngene ngoba ibona bayocela ukuhlala nami sebengicelela ngoba phethe ukuthi cha umntwana wethu besiphethe kahle emhlabeni siyamcela ukuthi naye ekhaya simuphe usizo ayolungisa umuzi wakhe kubantwana bakhe afika baphe izinto ngathi nangabe emhlabeni ngife kabili yawazi ukufa kabili Mindu naye fa angene ethuneni uyangosukulu losithathu libalwayo akasavuki ulwa nenkomo ulwa nabantu ulala abanye abantu lapha ekhaya uyabhidliza izindlu nje ziyawa nje usuke nje siqala sikhishkezana sizinto yokuhlala la wahamba kanjani lo muntu thula Paul nafunda safa nesicebi Sunday yes safa nesicebi salala kulosingile room sama kero at the house ukuthi thuna la sabela alibuke lo mamba la shona khona lapha sit down for sisabheka sinobuhlungu sabona uAbraham sabona lo yamuntu esasimbuka nje simnyankolo singabe naphuma ngemoto esangesithi uyakunyakisa lo kodwa bebona sasa siyabona lo muntu nanga manje sinobuhlungu sabona uAbraham ekude wayekude noLazarus esesifubeni sikaLazaro uNkulunkulu wakhe wamemeza wathi baba Abraham ngihawukele uthume uLazaro acilise isihloko somno wakhe emanzini eze kupholisa ulibulalo yonke inhlobo yethu ngiyahlupheka kuleli langa uAbraham wathi mntanami khumbula uyezwa manje mntanami khumbula ukuba wamkela okuhle kodwa kwabelanga bampofu wena kepha uLazaro wayebahleka abantu nabengenalutho manje ngiyathokoziswa yena wayengenalutho kodwa manje siyathokoziswa nje behlela esimeni sami nje sengiyamjabulisa phela alitholanga ngemali okujabula uyahlupheka wena-ko siyahlupheka futhi ngaphandle kwakho konke lokhu limi igebe phakathi kwenu abalapha bethanda ukuya kini bangeze nabalapho bangeke bazebenze wathi uyamuthi yasiza isiqebu siyakhala sithi hawu baba wathi ngiyakuncenga baba ukuba umthumele endlini kababa usumthumele endlini kababa nginabafowethu mina nginabafowethu lapha ekhaya abahlanu ukuba abaluleka abafowethu bangezi endaweni yokuhlupheka uAbraham wathi kuye banomosi nabaprofeti abeze wathi hayi baba Abraham kodwa uma kusuka umuntu wabafizi ayekubo baphinda wathi kuye uma bengezwa uMose nabaprofeti abayibuzwa noma kuvuka umuntu wabafileyo enkosini amen sisenkingeni sihlalelwe indaba enkulu ukufa asilungisaneni manje uma kunesitha usithethelele na uphuma nje la ngoba wena usuneNazaretha hamba uye kulomuntu enixabene naye uthi ngizokuxolisa ungasho ukuthi ngizokuxolela uthi ngizokuxolisa yini uthi cha khona ilanga esathi ukuphambana ngalo manje athi ayinganimi ngakusocha ngithangizoxolisa ngoba umthwalo omusho ngahamba nakusasa funa ngangehla kiwa khona
ngoba nginenkinga kade ngifunda umthandazo ithele incwadi ithi ngingawuthwala umthwalo ngesabatha manje lo muntu omthwele umsana wazombiza ngesitha sakho umsaphi lo muntu uyothi na uhambe emhlabeni ufike sengaphambi kwabantu inkosi akakwazi ukungena endaweni eyingcwelelo akakabuye sizolungisa wayekholiwe kodwa akazange avume sikuyisana akasazi ukuthi angizivumanga mina yena akavumanga sikuyisana usho bani usho umuntu okufanele akusho kuye ngoba wayefake ingubo yethuna ingubo emhlophe seko nasithuma lapha basidlulise isikhathi angenaso sincane kodwa nje ngomntwana lesikhathi afundela incwadi yabaseRoma ithi 13:14 noma 12:14 sengiyaqina ngayo sizobuyisela kuNkulunkulu umsebenzi wakhe naye ngicela angixolele kodwa kuyafika ukuthi angiyifunde le ncwadi ngoba abantu isitha into abanayo umuntu azabe nesitha noma esekhona mina nginasi isitha mina ngithi bonke abantu abakaNkulunkulu yoba ngithi nalo washisa imoto yami noma ngaqhamuka manje sizocela ukona ngizohlala naye phansi ngithi kodwa ungixoxele kwakwenzenja uyabona ngifuna manje ngiyamqanqatha ngifuna ukufaka endleleni ngiyokhuluma naye sizobese ngingajabula ngelinye ilanga ngikubone esontweni usufake ingubo ngifuna manje ayeke le uzongena la emathempelini ayithole intshumayelo abese yabona ungangona mina ngisimehli cha noma ngenzani ngifundela masinyana baseRoma 12:14 babusiseni abahluphayo nisekhona nikhona waqipha mina babusiseni abahluphayo ningathuki busisani ningathuki umuntu unayithuka uma bejwayele ukuthi nawe ngitshela ukuthi nawe usuke wensuthukeni kuyo inamba kunalena kade yisho kuwe wothi ngibusisi ngokulikhona futhi thokozani nabathokozayo nikhale nabakhalayo anibe nhliziyoyo okubalulekile anibe nhliziyoye ningakhanuki okuphakamileyo maNazaretha ibani munye ngizothanda uJehova anibe nhliziyoye ningakhanuki okuphakamileyo nihole okuthobekeleyo ningazisho ukuthi nihlakaniphile ningaphindiseli okubi ngokubi hayi ukuthi izinyongo ezinyumbulala ingane yami naye kabe cha uyithathe zonke izono zengane yakho useyithwele yena muyeke njalo uyithathe zonke izono zomyeni wakho useyithwele yena muyeke njalo yenzani okuhle ebusweni babantu yenzani okuhle ebusweni babantu bonke iNazaretha ke libonakala ukuthi ayinazaretha uma kungenzeka kodwa-ke uma kungenzeka kusho uNkulunkulu uma kungenzeka hlalani kahle nabantu nonke nina nabantu bonke kubonakala ukuthi ningamaNazaretha nibe nokuthula nawuzoba nolala nasekhaya mutshelwe lo muntu ukuthi kuzoba nolala nathi ekhaya noma kunovuka nathi mutshele ngoba likhona ilanga ayongenanga lake ngimane ngiye nje-ke namhlanje usiyokufuna ningaziphindiseli bathaba nidedele ulaka ukuba kulotshiwe ukuthi okwami ukuphindisela yabe ukuphindisela ngiyoliphindisela mina
isho inkosi isho inkosi njalo uma kulambe isitha sakho usekhona etempelini njalo uma kulambe isitha sakho usiphe ukudla sifukudla noma somile noma sonyiwe usithozise sicubele umdokwe usithuzise noma usishaye ngephole ebandana isitha sakho leso nahamba bethi ha tula mdala Paulini funda ngokwenza lokho usekhona ngokusicubela umdokwe nokusishaya ngephole ebandayo ngokwenza nje lokho uyakufundela abalahle avuthayo ekhanda lakho ufundela imbawula yonke noma ubhayela konke wamalahle avuthayo ekhanda lalomuntu oyisitha sakho unganqotshwa okubi wena ngobusula iNazaretha unganqotshwa ngokubi kodwa nqoba okubi kodwa wena nqoba okubi okuhle ngiyabonga abantwana bakaNkulunkulu ufika la unyazi lezulu belikuthumela ngiyogcina khona inkosi ibusisele nikuzileyo ngiyacela ke uNkulunkulu asivumele siye ekukhetheni inkonzo yakhe 181 What's this?